Yesu usifela izono zethu. Yes. Wazithwala izono zethu. Wazisula izono zethu. Awuzwake. Now uJesu njengoba azithwele izono zethu, azifela izono zethu. So kudingeka ukuthi enze njani? Alethe imithetho. Ukuthi senze njani? Sihambe ngemithetho. Imithetho uJesu asinike yona ukuthi sikholwe. Right. Mamela. Ukuze sigcine lemithetho asingeneni through Jesus Christ. Awuzwake. And uJesu ufuna senze njani? Sikholwe. Imithetho asinike yona leyo. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge presence kaMoya ongcwele. Kungumusa kuthando nje bawulokhu sibona hlana kanje soshare indaba ezimnandi. Hayi siyabonga impela nawe usazizwa kusho ukuthi impela sisathandiwe kakhulu futhi. Ngibingeleleke futhi abangcwele eindaweni zonke la kufinyelela khona le message. Bonke nje abantu ngiyababingelela. Ngempela uJesu Kristu inkosi namhlanje sokhuluma indaba ezimnandi indaba lezi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu mhlawumbe yaqala nje ukuhlana nale channel hayi sikhuluma nje indaba ezimnandi akukho kunye la esizokukhuluma ngibonge nje ukuthi niya subscribe na ikhulisa channel ngibonge ngama comments ngibonge ukuthi niya like niya share lama message kulabo abangakawatholi ngoba kufanele siwadlulise bonke abantu bezwe lezi indaba. Mhlawumbe wena uphiwanga ukushumayela kodwa okuphiwe nawe kusebenzise njengakho nje ukuthi nje okay mina ngikwazi ukushumayela kodwa nje ngiyakwazi ukushare ke ngisharela abanye abantu futhi sekulula kulamalanga vele ushare link nje kuma WhatsApp group kuzona zonke lezi indawo. So siyanibonga kakhulu channel members nonke siyanibonga enikwenzayo kukhulu kuyasiza nje kulomsebenzi. Ngiphinde ngibonge futhi nabade beqhamuke emaceleni bethi nje nawo hamba vangeli aliqhubekele livangeli lingavinjwa lutho liye phambili. So nje siyanibonga nonke nje na wonke nje umuntu ngiyazi sonke sawabukela nama advert siyabonga kakhulu futhi. Angedwa today ubuyile umfundisi wethu la inceke le eyabizwa uNkulunkulu eyibiza ngolunye uhlobo mawungakubheke nje ama video akhe a previous uyachaza i-testimony yakhe umlando wakhe history yakhe ukuthi hey mina nasesikoleni nje lutho impela nje sangihlula isikole uyachaza konke lokho. Uyasho futhi ukuthi ngisho nokufunda lutho angikwazi ukufunda uyachaza lokho. Uyachaza nanokuthi kuza kanjani pho akwazi ukulifunda iBhayibheli. Sinaye la ubrother Motlatsi Moledi sinaye siyaqhubeka ke namhlanje asikho nje kwi-testimony kuphela ngoba ukuphiwe futhi nanokushumayela uyashumayela emajele uphiwe nje i-prison ministry ayinikezwa inkosi. Elokhu nje engazanga esikoleni ukuthi akwazi ukufunda kubalekile lokho. Umoya ongcwele uthi ngizawuthatha nje lokho kudelelekile lisho njalo izwi ngizothatha okudelelekile kwezo kubukeleke phansi iphinde ithi lencwadi futhi ngiyothatha u0 yabona inatingi yabo akuthatha uNkulunkulu akuphakamisa akubeke lapha phezulu. So ke ngizothi namhlanje nje ahlale sizwe umoya ongcwele ekhuluma through yena because mhlambe siyasididiziswa abantu abafundile sithi hayi laba bafunda kakhulu bakhuluma into engekho ngoba bafunda kakhulu akuthole kongayanga ke esikoleni odepende kumoya ongcwele uzwele nje wena ukuthi umoya ongcwele uthini kuwena but asiqale ngokumbingelela brother Motlatsi mfundisi wami siyabonga. Hey ngisiyabonga kakhulu mani babshabangu lababukeli bonke emakhaya egameni lika Jesu. Yes siphinde simbonge futhi uNkulunkulu yebo ukuthi usithwalile size sifike la khona kule ndawo. Oh yes. Akusukuhlakanipha nokwazi kwethu kepha umusa wakhe nothando lwakhe impela. And ngiyathemba futhi nabazali nababukeli emakhaya bayaziphi isikhathi sabo noNkulunkulu. Yes. Because lana sizothetha indaba ethinta umuntu noNkulunkulu phela nje. And mawuthula
uyayibhekisisa kahle indaba imayelana nomuntu noNkulunkulu. Yes. uNkulunkulu uyamnika umuntu i-second chance. It doesn't matter ukuthi sona kangakanani kuye. Kepha i-second chance uNkulunkulu uyamnika. But kudependa kumuntu ukuthi ingabe umuntu uyafuna ukuphenduka na. Oh yes. Makhulu lawo masu. Kudependa kumuntu ukuthi umuntu uyafuna ukuphenduka na. Yes. So ngivamisa ukuthi mina kwesinye isikhathi wonke umuntu osekhaya mawuzazi ukuthi ngisiyenzile lesi sono ungazikhondemi. Okay. As long uye kuye uNkulunkulu. Okay. Waphenduka wazithoba washiya konke. Yena uyasithethelela izono zethu. Bakithi. Uyasithethelela impambeko zethu. Yebo. As long siza kuye simthemba. Yes. Sikholwa na uye futhi. Hey. Yena uyasithethelela izono zethu. Kunjalo. uNkulunkulu bakhona ukuthethelela isono sika Pawuli. Phela uPawuli lesono bekasenza sokuzingela amakholwa. Esinye isono esinzima kabi. Yeah. Sokuzingela abantwana bakaNkulunkulu. Ngempela. Because mawuhlukumeza umntana kaNkulunkulu phela lapho sohlokoloza uNkulunkulu phela. So uNkulunkulu bakhona ukuthethelela leso sono leso. Ngiyakuzwa. What about thina? Yeah, hey bakithi. So ngizothi namhlanje kumuntu wasekhaya angazikhondemi akazibukeli phansi. Yena azithathele nje ukuthi izini ithi ngiphenduke ngizibuyisele kuNkulunkulu. Yebo. The more ngenza njalo noNkulunkulu ile more aqala yenza umsebenzi kumuntu. Because uNkulunkulu ewe second chance. Hey. So ngiyababingelela ngaloko abalaleli emakhaya. Yes. Sawa kithi. Hayi wabingelela kamnandi. Siyabonga kakhulu nathi nje siyabonga siyakwamkela. Hayi wena ke sewuyazi la isekhaya. Yeah. Akukho kunye. Futhi njengoba nje sawukhona nje asisakhuluma okuningi. Yeah. Futhi wena ophethe message ngoba wena njengoba lapho uthunyiwe. Yeah. Khona indaba oyiphethe ofuna ukuyidlulisa. Sengidedela kuweke manje. Yeah. Ngiphinde futhi ngizazise. Yes. Mina igama lami ngoMutlatsi. Isibongo ngakaMuledi. Yes. Ngizalwa pha eMpumalanga eBalfoto. Ngizalwa khona eMpumalanga eBalfoto kusekhaya lapho engizalwa khona. Yebo. Ngokuhlala eHeidelberg. Ngokuhlala eHeidelberg. Yes. Yes. Siphinde simbonge futhi noNkulunkulu ukuthi usithwalile, wasizungeza, wasiprotector. Kuko konke nje izimo ezinzekelile kepha uhlezi nguNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Bakithi yebo. Yeah, indaba la bengafisa ukuthi sikhulume ngayo lana babushabango anen. Yes. Indaba lana imayilana nomuntu noNkulunkulu. uNkulunkulu makakhulula uIsrael eEgypt. Yes. Hayi ukuthi umkhulula kuphela bese ushiya kunjalo cha. Umkhulula kunemithetho abamnikayo abanika bona. Okay. Yes. Njengoba uNkulunkulu akhulula uIsrael eEgypt. Kunama commandment uNkulunkulu awanikeza uIsrael. Oh yes. The reason why uNkulunkulu makanikeza uIsrael ama commandment. Uyazi ukuthi uIsrael that day asese eEgypt. Yes. Kunezithixo bebazikhothamela. Kunezithixo bebathembela kuzo. Yes. So njengoba bebathembela kulezo izithixo lezo. Ithe uNkulunkulu makaseka bakhululile khona lapho. Yes. Uyabakhulula khona lapho manje ende makabakhulula ubakhulula kunama commandment abanika wona.
ukuthi njengoba senginikhululile yes hey which means sokumele nihambe ngemithetho yami nakho ke okay uthi uSolomon laphana mawufunda ku Proverbs ku chapter 3 ku verse 1 yes ngicela ungifundele yona Proverbs 3:1 Proverbs chapter 3 verse 1 ithi ku verse 1 my son do not forget my law but let your heart keep my commands. Okay. Ngicela ungifundele ngesizulu. Yes. Ngicela ungifundele ngesizulu. Ndodana yami, ungakhohlwa umthetho wami. Kepha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami. So, njengoba uNkulunkulu akhulula uIsrael eEgypt. Yes. Umkhulula because ubanikeza imithetho nakho le mithetho ufuna ukuthi bayenze njani bayigcine yes so uSolomon lo okhuluma la ukhuluma nendodana yakhe uthi indodana yami uthi ungakhohlwa imithetho yami yes so uSolomon njengoba ayala indodana yakhe uyala indodana yakhe ukuthi indodana yakhe ingakhohlwa imithetho yakhe yes khona la uDavide akhuluma noSolomon I think if ungakhohlwa it's either ku second chronicle or kuzikoni kokuqala or besibili ngikhohliwe nethi chapter net lapho okay uDavide ukhuluma noSolomon yes uthi kuSolomon uthi indodana yami gcina imithetho yami oh yes le mithetho engikunika yona imithetho enginikwa uJehova so le mithetho iyona ezokuphumelelisa oh yes le mithetho iyona ezokuchubekisa phambili so uDavid ukhuluma nendodana yakhe uSolomon so lana uSolomon ukhuluma nendodana yakhe yes uthi ndodana yami ungakhohlwa imithetho yami oh yeah bese aphinda athi nenhliziyo yakho ikwazi ukugcina imithetho yakhe so uNkulunkulu njengoba asinikeze imithetho yes usinikeza imithetho ngoba usikhululile la besizigcila khona njengoba uIsrael bekayisigcila yes eEgypt bekakhonza ithombe eEgypt yes so njengoba uNkulunkulu makafika abakhulula khona nakho ke ubakhulula ngokuthini uyabakhulula because ubaletha kuphi ubayisa ezweni lesithembiso yes so njengoba abayisa ezweni lesithembiso yes before bayofika ezweni lesithembiso yes kunemithetho okumele bayifulfile so uNkulunkulu angeke abayise bengeke abayise ezweni lesithembiso yes bangakalandeli lemithetho uNkulunkulu ayibeke kuwo nango ke uJesu uzile emhlabeni yes uJesu makeza emhlabeni uzosikhulula kuphi uzosikhulula ezonweni yes and makasikhulula ezonweni naye kunemithetho asinika yona right yakuzwa njengoba uNkulunkulu anika uIsrael imithetho yes naye uJesu kunemithetho asinika yona oh yes imithetho enjani leyo imithetho yokuthi thanda umakhelwane wakho njengalokhu uyithanda nithi yebo bese aphinda athi thanda isitha sakho nithi yes bese aphinda athi bacolela abayenze njani abakonayo so imithetho le uJesu ayisinikeza yona singabantwana bakhe so lana ke sithola ukuthi uSolomon uyala indodana yakhe ngemithetho uyayiguide ngemithetho yo ukuthi indodana yakhe iphile ngemithetho yes yika uNkulunkulu abanye bathi bathanda ukuthi asaphili ngaphansi kwemithetho no is no such siyaphila ngemithetho kaNkulunkulu yeah
and imithetho kaNkuluNkulu mele siyenze. Yes. uNkulunkulu makayithe colela, you have to mele ucolele. Colele, yes. uNkulunkulu makathi thanda umakhelwane wakho mele umthanda umakhelwane wakho. Injalo. uNkulunkulu makathi yenza into ethize mele uyenze. Because imithetho uNkulunkulu asinikeze yona. Injalo. Angazi khona ufuna ukukubuza or hayi sihamba kahle ngabuza ilutho. Okay. Ngiyabuza impela. So ake siqhubeke ngayo ke khona ku chapter 3. Oh, sifunda verse 2. For length of days and long life and peace they will add to you. Okay. NgesiZulu ithi ngokuba iyakwenezela kuwe ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. So uSolomon ukuthi kuyakunyekezelwa ini konezela insuku. Kunekezelela insuku. Yes. Ziyona lezeka kanjani insuku? Ngokugcina imithetho. Yes. Imiyalo kaNkuluNkulu. Qhubeka nayo. Ithi ku3 isihe neqiniso makungakushiyi kubophe entanyeni yakho ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho. Bheka isihe neqiniso. Yes. Makungakushiyi. Yes. This nowadays abantu abaningi sebashiwa iqiniso. This nowadays abantu abaningi sebajwayele impilo yamanga. Seba adopte impilo yamanga. Yes. Impilo uthola ukuthi impilo oyiphilayo impilo enganaqiniso phakathi. Yeah. Thola ukuthi kwesinye isikhathi umangale umntwana kaNkuluNkulu umzalwane sekazijwayeza impilo yamanga. So lana uSolomon ukhuluma nendodana yakhe ukuthi isihe neqiniso zingakushiyi. Yes. So isiye neqiniso akumelanga sishiwe iqiniso. Yes. Akumelanga sishiwe isiye. Yes. So ukuze sikhona ukubona iglory kaNkuluNkulu kumele siyigcine imithetho kaNkuluNkulu. Oh yes. uNkulunkulu makathi angiwafuna amanga, we have to ukuthi swayeke. Yes. uNkulunkulu makathi ungaqamba amanga ngomakhelane wakho, yedwa ukuthi kube njalo ungaqambi amanga ngomakhelane wakho. Yes. So this nowadays abazalwane sebaqambela abafundisi baba amanga. This nowadays abafundisi sebaqambela abazalwana amanga. Bakithi. So uNkulunkulu like ufuna ukuthi sigcine lemithetho ukuze si understand mele silandele imithetho yakhe. Oh yeah. Angeke kube lula ukuqamba amanga. Yeah. Angeke kube lula noma uthi uyazama ukuqamba amanga kepha angeke kube lula. Yes. But uma silandela imithetho yakhe is easy ukukhuluma iqiniso ngaso sonke isikhathi. Qhubeka nayo. Angivele ngiyifunde ngesiZulu. Ithe ku verse 4 ithi ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkuluNkulu nabantu. Bheka ukuze uthole unjani? Umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkuluNkulu nabantu. Emehlweni kaNkuluNkulu nabantu. Yes. So udumo silithola ngani? Umusa siwuthola ngani? Ngakho ugcina lemiyalo. Ngakho ugcina imiyalo kaNkuluNkulu. Yes. Mamela angeke siyibone igrace kaNkuluNkulu uma singagcini imithetho yakhe. Yes. Angeke siubone umusa kaNkuluNkulu phezukwethu ngenxa yokuthi asigcini imithetho yakhe. Yebo. So ukuze siubone umusa kaNkuluNkulu kudingeka ukuthi senze njani? Sigcine imithetho kaNkuluNkulu. Yebo. So ukuze sithole udumo emehlweni kaNkuluNkulu. Yes. Nasemehlweni abantu. Ukuze sizithole lezo zinto lezo. Yes. Kudingeka ukuthi siphile ngemithetho yakhe. Njalo. So angeke kusize nga next ukukhuluma ngegrace.
kepha asifuni ukulandela imithetho yakhe. Oh yeah. Angeke kusize ukukhuluma ngegrace, sibabaza igrace. Ngengizwa abaningi bathi sesiphila under the grace, asisaphili ngaphansi kwemithetho. Abanye babathanda ukusho lonto leyo. Selingenile lelo vangeli lelo. Selingenile and libe le busy liya spreada. And lelo vangeli lelo ababoni ukuthi liyadukisa esikhathini esiningi. So igrace siyithola kanjani? Igrace siyithola ngokuthi ngokugcina imithetho kaNkuluNkulu. Hey bakithi. Igrace itholakala ngokugcina imithetho kaNkuluNkulu. Yes, igrace uyithola ngokugcina imithetho kaNkuluNkulu. Without imithetho kaNkuluNkulu angeke uyithole igrace. Ngaphandle kemithetho yakhe nje anti ngithe mangiqala ukuthi uNkulunkulu makakhipha uIsrael eEgypt. Yes. Hayi ukuthi ubakhipha nje bese ubanikeza igrace. No. Ubakhipha ngoba ubanike imithetho okumele baphile ngayo. Ubanike imithetho okumele bahambe ngayo. So that's why uthola ufunda from incwadi ezibhalwe uMoses ngize like ithi ngamfaka ngoba uGenesis ubhala uMoses anithi but uMoses kakhulu imithetho ivelela kuphi ku-Exodus ku-Exodus kakhulu. So laphana kuma ufunda ku-Exodus ku chapter 20 it's a 10 commandment. uNkulunkulu ayinikeza uMoses ukuthi makayoyindlulisela kubantwana baka-Israel. Yebo. So uIsrael ukuze abanye abantwana baka-Israel bakhona ukufika eKanani bafike ngenxa yokuthi balandele imithetho kaNkulunkulu. Injalo ake siqhubeke. Ithi ku verse 5. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Unganciki kokwakho ukuqonda. Yes. Uthi themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Yes. Unganciki. Mamela. Nayi ezinye zezinto zibuye futhi ziphinde zisicabanise noNkulunkulu. Okay. Ezinye izinto ziphinde zisicabanise noNkulunkulu nasi. Babushabangu sisuke sathemba izinto zezwe kakhulu. Sasuke sathemba nabantu kakhulu. Bakithi. Ezinye zezinto eziphinde zasicabanisa noNkulunkulu. Njalo. And instead ukuthi uNkulunkulu simthembe ngenhliziyo zethu ngaso zonke asikwenzi. But mangakubuza just a question e1 nje babushabangu just nje mangibuza nje uyayibhadala insurance? Yes. Uyayithemba ukuthi izokusebenzela? Yes. Uyayithemba ukuthi izokusebenzela? Kunjalo. Why uyithemba? Because ngiyayibona. Because uyayibona. Yes. Okay. Yeah. Nako ke kukangaki uNkulunkulu siyibona imisebenzi yakhe. Kukangaki siwabona amandla kaNkulunkulu. Kukaningi. Kepha asimthembi into yokuqala. Dila simthembi. Kepha siyamdoubta another thing futhi uNkulunkulu. Yeah. Mara ezinye izinto siyazithemba. Siyayithemba lezi ezinye siyidoubt lezi ezinye. Asidoubt lezi ezinye. Sunday bengishumayela lapha ejele. Kune demonstration engisuke ngayenza lapha kuyiboshwa. Okay. Le demonstration le engisuke ngayenza neboshwa khona Sunday. Ngithi kuzo iboshwa ane nayi imistake yenu nina. Eniyenzile from the start. But beningazi nani. Ane mawuqala uboshwa. Ane? Yes. Mawuqala uboshwa. Into esuke yaclicka la in your mind. Esuke yaclicka la emqondweni wakho. Mawuqala uboshwa. Right. Yini eclicka qala? Ukungena ejele. Mawuqala ungena ejele. So valelekile uboshiwe. Yini into eqala iclicka la in your mind?
Yo mhlambe bona bangachaza kangcono since yazi into eqala iclick la emqondweni wakho mawuqala uboshwe ilawyer. Oh, okay sengiyakuzwa manje. Right. Ilawyer, yes. Uqale kuclicke ilawyer. So ya busy uthatha amafoni. Nkosikazi ngitholela ilawyer ngiboshiwe. Ngenxa yokuthi uboshiwe. Yes. Ngenxa yokuthi instead ukuthi uNkulunkulu naku mina ngiboshiwe. Ngenze lokhu nalokhu ube open kuNkulunkulu. So ngenxa yokuthi uthembe that lawyer. Uthembe that lawyer. Yes. Awuyenzanga imithetho kaNkulunkulu. Yeah. Awahambanga ngemithetho kaNkulunkulu. Yeah. Wamosha. Instead ukuthi ubuyele kuNkulunkulu. Ukuthi baba nako ke ngimoshile. Okay. Usayenza another esinye futhi isono. Sokuthemba futhi umuntu. Bakithi. Instead ukuthi ngibuyele kuNkulunkulu. Oh yeah. Ukuthi ngiconfess kuNkulunkulu ukuthi baba ngenze lokho, baba ngayenza lokho, baba ngimrebhile loyasisi, baba ngimrebhile loya mama, baba ngimrebhile loya gogo, baba ngimbulele loya baba, baba ngimbulele loya mama, baba ngimoshile. You understand? Instead ukuthi uyenze njalo wena so thatha ifoni so fonela unkosikazi ukuthi akutholele ilawyer, akutholele private lawyer. Yo. Yeah. Uyabona? Bese uzuthembe le lawyer nangemali yakho. Uzumthembe ngayo yonke into onayo. Alright. Bese mase uqala kubhetha. Alisekho lelo lawyer. Bakithi. Yeah. Uyabona ezinye izinto esiphinde futhi zenze njani zisicabanise noNkulunkulu. Okusho ukuthi bawuthi iphutha lenzeka. Kwakumele bona ukuthi mabeqala nje beboshwe. Kodwa njengoba usho nabo babengazi. Kwakumele bathembe uNkulunkulu. Kwakumele bathembe uNkulunkulu. Babuyele kuye ngokuthemba uNkulunkulu. Ngoconfess. Right. Ukuthi ngimoshile. Angiyenzanga kahle. Hey le ikhuluma nathi singaphandle singaboshiweke. Uyayibona? Kunoma ngabe iziphi izimo esingena kuzona. Thola ukuthi zezinye ezimo ezenzakalayo empilweni zethu ziyenzeka ngokuthi asilandeli imithetho yakhe. Yeah. Bese siphinde futhi si-add esinye futhi isono. Sokuthemba umuntu. Yo. Njengoba usho umthembe nangemali yakho. Umthembe even nangemali yakho. Uyabona? Umthembe even nangomntanakho. Bakithi. Instead ukuthi uthembe uNkulunkulu ngomntanakho. Awumthembe uNkulunkulu ngomntanakho. Yothemba umunye umuntu ngomntanakho. Uzuthembe umuntu uzumthembe even nangonkosikazi yakho. Yo. Instead ukuthi uthembe uNkulunkulu ngenkosikazi yakho, uqolela ukuthi uthembe umuntu ngenkosikazi yakho. Yo. Ngiyakuzwa. Asiqhubeke. Kanti bemele sithembe uNkulunkulu ngenhliziyo yethu. Kumele sithembe uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo zethu. Yebo. Simthembe ngayo yonke into uNkulunkulu. uNkulunkulu iwanti ayifunayo. uNkulunkulu ufuna ukuthi sigcine imithetho yakhe. Yebo. Number 2 futhi uNkulunkulu ufuna sidepende kuye. Phela nje. Izinto uNkulunkulu azifunayo. And umbheke futhi uNkulunkulu. Noma sesonile. Yeah. Noma sesiphambukile. Yeah. Yazi uNkulunkulu unokwenzani babashaba? uNkulunkulu unayo leyo tendency. Ukuthi if ungafuna ukulalela imithetho yakhe, right. If ungafuna ukugcina imithetho yakhe, right. Unayo leyo tendency ukuthi akunikele ezitheni. Unayo leyo tendency leyo uNkulunkulu. Okay. Ufundele ku Judges ku chapter 13. Kubahluleli. Ku chapter asizobuya kuyo. Okay. Ufundele ngale yakho. Okay. Sizobuyela kuyo. So ngifuna ukufakazela lento engishoyo ukuthi uNkulunkulu
unayo leyo tendency leyo ukuthi if ungafuna ukugcina imithetho yakhe, ungafuna ukugcina imiyalo yakhe, ungafuna ukwenza intando yakhe, unayo leyo tendency leyo ukuthi akunikele ezitheni zakho. Ngifundele ku verse 1. Judges 13 verse 1. Again the children of Israel did evil in the sight of the Lord. Yes. And the Lord delivered them into the hand of the Philistines for 40 years. For 40 years. Oh. U-Israel uyenze obubi kuNkulunkulu. U-Israel mawufunda ku chapter 2 yakhona ne? Yep. Ku Judges chapter 2. U-Israel laphana ku Judges chapter 2. Yes. Ikhuluma ngokuthi u-Israel wayehlubuke uNkulunkulu. Bayokhonza abanye bothixo. Yes. Bayokhonza ithombe. Ithombe, yep. Basusa amehlo wabo kuNkulunkulu. So lana uNkulunkulu ubanikelele kuphi ezandleni zamaFilisti. Ngenxa yokuthi uIsrael akafunanga like ngenxa yokuthi basuke emithetheni kaNkulunkulu. Bahlubuka emithetheni kaNkulunkulu. Yes. So lithi iBhayibheli wabanikelela ezandleni zamaFilisti. Yep. And zithi lithi iBhayibheli ubanikelele kuphi for 40 years. Minyaka engaka. For 40 years. uIsrael ahlunyezwa amaFilisti. Yeah. For 40 years uIsrael ahlunyezwa amaFilisti. Yeah. Ngenxa yokuthi uIsrael beka rebellious. Angafuni ukulalela uNkulunkulu. Angafuni ukugcina imithetho kaNkulunkulu. So uNkulunkulu uma singafuni ukugcina imithetho yakhe, Yep. uyakwazi ukuthi asinikelele ezandleni zezitha zethu. Yeah, ngiyakuzwa. uNkulunkulu uyazivumela ukuthi izitha zezinjani zis-attack. Yep. Why? Ngenxa ukuthi asilalele. Asibuyele kuyo. Sibuyele ngapha ku Proverbs. Bese ku verse 6. Bese soku 5. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Verse 5 Lord. Yes. Like kudinge ukuthi uNkulunkulu simthembe ngayo yonke into. Yebo. Nayo le imithetho yakhe leyo. Imithetho nayo leyo. Yeah. Okumele sihambe ngayo. Ukuthi uNkulunkulu simthemba noma kukubi. Yes. Simthemba noma kukuhle. Asimthembe ebuhleni kuphela uNkulunkulu. Yebo. Noma kukubi uNkulunkulu kumele simthembe. Yes. Noma kukubi uNkulunkulu kumele sikholwe nawuye. Yebo. Imithetho naye le uNkulunkulu afuna siphile ngayo. uNkulunkulu akafuni sidepende kwezinye zezinto. Hayi akafuni kanjalo. uNkulunkulu ufuna sidepende kuye. Yes. uNkulunkulu ufuna sithembe yena yedwa. Yebo. Ake siqhubeke ku verse 6. 6. In all your ways acknowledge him and he shall direct your paths. Okay. Mazisa yena ezindleleni zakho zonke. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Yes. uNkulunkulu ufunani Ukuthi simazise. Simazise yonke into. Imithetho leyo asinike yona. Ukuthi yonke into oyenzayo simazise. Siyamazisa uNkulunkulu. Because uNkulunkulu uyena ozosiqondisa. Yes. Masithi sifuna ukuhamba ngokwethu qonda. Bawuthi ngifuna ukuhamba ngokuhlakanipha kwami. Yeah. Ngifuna ukuhamba ngewisdom yami. Lapho sengiba rebellious. Yes. Lapho sengiba like sengiba njani? Senyam like ngiba nalento ukuthi angimthembi uNkulunkulu. Lapho sengiyawona lapho. Yeah, impela. Lapho sengiyaphambuka lapho. So uNkulunkulu ufuna simthembe, ufuna sidepende kuye. Njalo. So that's why uSolomoni uyala indodana yakhe. Ukuthi nayi imithetho kumele uhambe ngayo. Yes. Nayi imithetho kumele uphile ngayo. Impela. Yiyo imithetho le uNkulunkulu afuna siyiphile ngayo. Yebo. Ngifundele uProverbs chapter 2 verse 1. Chapter 2 verse 1 uthi, my son,
if you receive my words and treasure my commands within you, so that you incline your ear to wisdom and apply your heart to understanding. Yes, mfundele ngale. Ndodana yami, uma wamukela amazwi ami, uzibekelele imiyalo yami. 2, ukuze ubeke indlebe yakho ekuhlakanipheni. Uthobisele ekuqondeni inhliziyo yakho. Okay. Uthi ndodana yami. Yes. Uma wenze njani? Okay, uma wamukela amazwi apho. Uma samukele amazwi kaNkulunkulu. Yes. uSolomon futhi nalokho. Usakhuluma nani nendodana yakhe. Yep. Uthi uma wamukele amazwi ami. uNkulunkulu ufuna samukele izwi lakhe. Yo, yes. And uNkulunkulu ufuna siliyamukele and ufuna siphile ngalo. Injalo nje. And the more siliyamukela izwi likaNkulunkulu, yile more izinto eziningi zizoyenzakala. Qhubeka nayo. Uzibekele imiyalo yami. Mamela, uzibekele imiyalo kaNkulunkulu. Yabona imiyalo kaNkulunkulu kumele sizibekele. So uma singafuni ukwamukela izwi lakhe, yes, singafuni ukuzibekela namazwi akhe, which means akukho la singaya khona. Yeah, asiqhubeke. Bese ithi ku verse 2, ukuze ubeke indlebe yakho ekuhlakanipheni. Mamela, kudingeka ukuthi sibeke indlebe zethu kuphi? Ekuhlakanipheni. Yile zinto uNkulunkulu asifunayo. Ukuthi sibeke indlebe zethu kuphi? Ekuhlakanipheni. Yebo. So the more siyenza njalo, yile more uNkulunkulu azibonakalisa. Yile more uNkulunkulu asinikeza ukuqonda. Ngenxa yokuthini? Ngenxa yokuthi sigcina imithetho yakhe. Yebo. Another thing futhi ngenxa yokuthi samukela izwi lakhe. Yebo. Ngenxa yokuthi futhi sizibekela ini imiyalo yakhe kuphi? Ekuhlakanipheni. Yes. Yilezi zinto uNkulunkulu which means masinga adopter that leyo nto leyo, which means singaya kude noNkulunkulu. Okay. Which means our journey izolubeli busy iphumelela. Okay. Ngenxa yokuthi sigcina imithetho yakhe. So uNkulunkulu ufuna sigcine izwi lakhe. Okay. uNkulunkulu ufuna sigcine imithetho yakhe. Oh yes. Without imithetho kaNkulunkulu, which means akukho la singaya khona. Akukho futhi. Akukho la singaya khona. Yes. Because uNkulunkulu uJesu usikhulule kuphi? uJesu usikhulule ezonweni. Yes. And njengoba uJesu asikhulula ezonweni, usinika lemithetho ukuthi siphile ngayo. Usinika lemithetho ukuthi sihambe ngayo. Oh yes. So uma do you know, uyazi babushabanga ukuthi uma ungathembi uJesu, uma ungakholwa uJesu, do you know ukuthi it's a sin? Yeah, isin. Isono leso. Ukungakholwa isono. Yep, kunjalo. Ukungakholwa uJesu isono. Yes. Ungathembi uJesu isono. Yes. It's a sin. Which means ngamanye amagama wenze njani? Ngamanye amagama like uzathini? Ngamanye amagama mangakholwa uJesu, which means sozakhele ini ubutha kuNkulunkulu phakathi kwakho noNkulunkulu. So ngifundele uIsaiah ku chapter 1. Okay. Ku Isaiah chapter 1 ku verse 19. Verse 19. Verse 18. Oqala ku18. Come now and let us reason together, says the Lord. Yes. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall be as wool. Yabona. So lapho futhi uNkulunkulu sayenzani futhi lapho? uNkulunkulu sabiza umuntu. Yes, siyabiza. Yes. Ukuthi azoyenze njani? Azolungisa nomuntu. So if umuntu angafuni ukwamukela izwi, if umuntu angafuni ukwamukela
izwi likaNkuluNkulu, Yes. which means ngamanye amagama usayenza esinye futhi isono. Siyifundeke manje Verse 18. ngesizulu. Eh Wozani-ke sithethe indaba, usho uJehova. Noma izono zenu zibomvu kakhulu, ziyakuba mhlophe njengeqhwa. zawuba njani? Mhlophe Like njengeqhwa. uthi wozani sithetheni indaba. Yes. Anithi Yep. mamela, anithi uNkulunkulu before azonikeza umuntu imithetho, Yes. mela yenze njani? Ambiza. Mela aqala ambiza nithi. Right. Azoyenza njani? Kuthethwa indaba. Kuthethwa indaba nithi. Right. Njengoba ambiza kuzothethwa indaba nithi. Uyambiza uthi uNkulunkulu akanandaba ukuthi bawone kangakanani. But uthi beze kulokunjalo. Yes. Anithi Yebo. bazokhulumani indaba, Kuzothethwa indaba. which means there's a issue okudingeka ukuthi yenze njani ekhulunywe, Yebo. which means there's a issue okumele ukuthi edingeka ukuthi yenze njani Ilungisiswe. ilungisiswe. Yes. Le issue kuze ilungisiswe kudingeka ukuthi yenze njani, Kuhlalwe phansi kuthethwa indaba. kuhlalwe phansi kuthethwa indaba. Right. And njengoba indaba izothethwa bayotshela ngobani? NgoJesu. Njengoba sitshelwa ngoJesu, Yes. uJesu okay sesitsheliwe ngoJesu, nangu uJesu eyiletha imithetho. Bheka uJesu usifela izono zethu, Yes. wazithwala izono zethu, wazisula izono zethu. Awuzwake. Now uJesu njengoba azithwele izono zethu, azifela izono zethu, so kudingeka ukuthi enze njani? Alethe imithetho ukuthi senze njani? Sihambe ngemithetho. Imithetho uJesu asinike yona ukuthi sikholwe. Right. Sikholwe, yeah. So imithetho uJesu asinike yona ukuthi sikholwe yini? Uye izwi lakhe naye futhi. Izwi lakhe naye. So uNkulunkulu bakanikeza uIsrael imithetho, unika uIsrael imithetho ukuthi bakholwe Yes. uye, Yebo. not bangakholwa kwezinye zezinto, bakholwe kuye. Imithetho uNkulunkulu ayinikwa uIsrael ukuthi uIsrael makakholwe uNkulunkulu. Bakithi. Imithetho uNkulunkulu wayinikeza uIsrael. Njengoba uNkulunkulu abakhiphile labe bagcilezeka khona. Yes. Njengoba uNkulunkulu abakhiphile labe bahlukumezeka khona. So yet ukuthi uNkulunkulu ayenze njani? Abanike imithetho ukuthi bayenze njani? Bakholwe uye. Yebo. So which means if uNkulunkulu akazange abanike imithetho, bebengeke bakholwe uNkulunkulu. Yes. So that's why uJoshua wayenzani? Mawufunda kuJoshua 24, mawufunda kuJoshua 24, uthi uJoshua uthi khethani. Yes. Uthi khethani from namhlanje. Yeah. Ukuthi nikhonza bani? Yebo. Nikhonza abonkulunkulu baboyisi, or nikhonza uNkulunkulu ophilayo. Yes. Aphinda abatshela athi mina nendlu yami Yebo. siyawukhonza ini? uJehova. Siyawukhonza uNkulunkulu ophilayo. Yes. So lapho futhi uNkulunkulu uyenzani? Ubanikile that instructions ukuthi kholwani yimi. So ubanikele le mithetho ukuthi abakholwe uye. Yebo. Nakhona futhi wenze njani? Akabaphoceleli. Yingakhethi khethani. Ingakho athi khethani. Even no Elijah, mawufunda kumakhosi ku chapter 20. Yes. Mawufunda kumakhosi ku chapter 20, uyabatshela abaprofeti bakaBhali uthi khethani ukuthi nikhonza uBhali or nikhonza uNkulunkulu. Uthi khethani from namhlanje. Ngiyakhethwa la. Yebo. Ukuthi nilandela muphi uNkulunkulu? Khethani. Uthi khethani. Yo. So njengoba uNkulunkulu akhulula uIsrael eEgypt, ubanikeza imithetho ukuthi khethani, uthi kholwani yimi. Yes. And ukholwa uJesu, the benefit ukuthi siyenze njani? Siyongena embusweni kukaNkulunkulu. Bakithi. Umbuso ophilayo. Mamela. Uma sikholwa uJesu, Yes. which means siyoba nokuphila okungapheli. Yes. Njalo. It's a commandment leyo.
ilaphana ku John chapter 10 ku verse 9. Yes. Ngicela ungifundele yona. Okay. John chapter 10 ku verse 9. Verse 9. Ku verse 9. I am the door. If anyone enters by me, he will be saved. Yes. And will go in and out and find pasture. Okay. Ithi mina ngiyisango. Uma umuntu engena ngami uyakusindiswa. Yes. Angene aphume afumane idlelo. Beka. Yes. uJesu uyisango. Yes. Ane? Uma singena kuye. Which means siyoba nokuphila. Which means siyakusindiswa. Yep. Nakhona it's a command. Ukuthi if mawuthi uJesu uyinkosi yomsindisi, which means we have to enter to him. Yes. Kudingeka ukuthi ungene kuye. Mamela, uJesu sikhululile ezonweni. uJesu sikhululile, mamela, babashaba besiyigcila sesono. Yeah. Besigcilazwa isono. Kakhulu. Besihlukunyezwa isono. Oh bakithi. Now uJesu uzile. Wafela izono zethu. Yes. Wafela impambeko zethu. Now kudingeka ukuthi masesithi uJesu uyinkosi yomsindisi. Yebo. Kudingeka ukuthi senze njani? Singene kuye. Njalo. Oh. Kudingeka ukuthi singene kuye. Mamela, ukuze sigcine lemithetho asingeneni ku through Jesus Christ. Azwake. And uJesu ufuna senze njani? Sikholwe. Imithetho asinike yona leyo. Ngoba ukutshelwa nje ukuthi ikholwa kuumthetho. Khona lokho ukuthi ngeke ukuthola ukuphila ngaphandle kaJesu kuumthetho. Kumthetho. Yes. And angeke ukuthole ukuphila ngaphandle kaJesu. Yebo. Mamela. Ngiyezwa abaningi bakhuluma ngegrace. Negrace ngeke uyithole ngaphandle kaJesu. Igrace angeke uyithole ngaphandle ungafuni ukukholwa uJesu. Yes. Mamela, igrace angeke uyithole ngaphandle ungafuni ukugcina imithetho kaNkuluNkulu. Njalo. Mamela, ukukholwa uJesu which means you follow the law of God. Yes. Because you believe through Jesus Christ. Oh. Mamela, ukukholwa uJesu there's a benefit. Yeah, kunama benefits. Esiwatholayo. Yebo, kunjalo. Mamela, i-life cover yethu is Jesus Christ. Yes. Yeah, injalo. Yo. Mamela, siyithola kanjani life cover? Siyithola ngokuthi sigcina imithetho yakhe. Yazi mnandle izindaba. I-life cover le ukuze siyithole. Kudingeka ukuthi senze njani? Sigcina nje imithetho. Sigcina nje imithetho yakhe. Nayo ayikho nzima. And ayikho nzima. Imithetho ukuthi sikholwe. Awuzwe nje kulula kanjani. Yazi yalula into. Imali leyo nto futhi awukhiphi imali ukuyenza. Awukhiphi imali. Yo, is free of charge. Abaningi baspenda a lot of imali zabo. Yo. Yonke into yabo I spend. Bakithi. Ukuze ayitshela ukuthi uzothola ini i-life cover. Ish. But the life cover is Jesus Christ. So ukuze sithole that life cover ukuthi sikholwe uJesu. Hey, yazi nje futhi ulapho. Ngoba ngisho noma ungazongcwatshwa nge-life cover ye1,000,000. Ukuthi wena uye wathola i-casket. Enzima kabi nemoto yakho nebidonsa i-casket yakho very expensive. Uma ungena Jesu that doesn't mean ukuthi uye kuphileni. Kuphela nje wena uye wathola i-casket expensive ezokufaka isidumbu sakho lapha emgodini kodwa wena uye kulahlweni ngoba utholanga bani lento elula eUjesu. Utholakale ungena uyazi uncwatshwe ngofish. Yalibona le box lele kuthiwa ufish elibile lelingathandeki. Uncwatshwe ngalo uyabona nje kungabi nanana nokudla okutheni. Kodwa ngoba unoJesu ile life cover ishoyo. Qhubeka mfundisi. Ngenxa yokuthi unoJesu. Yes. Ngenxa yokuthi unoJesu. Yebo. Isicebi sigcine singangenanga
eish ekuphileni okunaphakade sinemali ngenxa ukuthi sasithemba imali hey sasithembe yonke into anaso but uLazaro uzithola sesifubeni yo bakithi sika Abraham yes ngenxa yokuthi wakholwa uJesu hey wachoose ukukholwa wasichuzela ukukholwa yeah mamela isicebi ithe masesibona ukuthi manje sengiyasha la ngikhona hey uyabona ukungakholwa ungafuni ukukholwa uNkulunkulu bakithi which means uzosithola kuphi ekufeni so ngenxa yokuthi sikholwa uJesu yes siyozithola kuphi ekuphileni okunaphakade yes angeke ukubone ukuphila okunaphakade if ungafuni ukukholwa uJesu cha impela kokho that's why mawufunda kuJohn chapter 3 ku verse 16 lithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda izwe yo bakithi ukuthi mamela uNkulunkulu ulithandile izwe yes ulithandile uNkulunkulu izwe mamela sasibabi emehleni kaNkulunkulu sasingcolile emehleni kaNkulunkulu ngenxa yokuthi uNkulunkulu ulithandile izwe yes ukuthi yiloyo naloyo okholwa uJesu yebo angayi ekubhujisweni eish awuzwe nje into emnandi kanjani ukuthi yiloyo naloyo oyokholwa uJesu angasabhubhi abe nokuphila okunaphakade yebo ngenxa yokuthi ukholwa uJesu yes so uNkulunkulu ulithandile izwe uNkulunkulu usithandile kahle kakhulu that's why kudingeka ukuthi sigcine imithetho yakhe that's why kudingeka ukuthi sigcine imiyalo yakhe yes imiyalo kaNkulunkulu yini ukukholwa oh yes imithetho kaNkulunkulu yini ukukholwa izwi likaNkulunkulu impela babushabanga ungalifunda iBhayibheli from Genesis up to Malaki yes ane ulifunde from Matthew up to Revelation ulifunde yeah ulazi from Genesis up to Malaki ulazi from Matthew up to Revelation but uma ungalikholwa what a waste of time uma ungalikholwa mamela ungalifunda ulifunde iBhayibheli angeke likusize nganext uma ungalikholwa angeke likusize angeke ukwenzele next uma ungalikholwa yo hey ngiyakuzwa mfundisi uma ungalikholwa izwi likaNkulunkulu uma ungaligcini ungalilondi angeke likuncede nganext hey yebo mama ungalazi from Genesis up to Malaki ane wazi from Matthew up to Revelation yes but uma ungalikholwa hey ukudlala nje ngengizwa abaningi bathi hey mina ngengizwa abaningi athi hey mina ngikwazi ukufunda iBhayibheli ukungidlula oh okay yes uyakwazi ukulifunda ukungidlula is fine is not a problem but the question is uyalikholwa na njengobulasi yes hayi impela kunjalo uyalikholwa na njengoba ulazi na yes ngiyakuzwa ukuthi uyalazi from Genesis up to Malaki uyalazi from Matthew up to Revelation but the problem is uyalikholwa na yebo it's a question mark le ukuthi uyalikholwa na yes do you know ukuthi no Satan uyalaziswa lonke futhi Satan uyalazi iBhayibheli yes uyalazi uSatan iBhayibheli Satan ngeke umtshele ngeBhayibheli uyalazi uSatan iBhayibheli that's why mawufunda kuMatthew chapter 4 kuMatthew chapter 4
uthempta uJesu. Yebo. And lithi iBhayibheli uJesu bekabuya kuphi? Ku prayer and fasting. 40 days and 40 nights. Bekabuya ku prayer and fasting. Yes. So uSathane makwazi ukuya kuJesu ngezwi. Oh bakithi. Sathane yalazi nalizwi. Yalazi uSathane iBhayibheli. Yes. But the issue is ingabe uyalikholwa na? Uyalazi kodwa akalikholwa. Futhi uyalazi kodwa akazani noNkulunkulu. Uyalazi kodwa akazani noNkulunkulu. Ngoba kubalekile lokho. Mamela, babushabanga. Anyeke ukusize ukukhuluma ngoJesu. Yes. Angeke ukusize angeke usize ukukhulunya noNkulunkulu. Angeke usize ukukhulunya ngoJesu. Yes. Angeke usize ukukhulunya ngomoya oyingcwele. Yes. Kepha wena awufuni ukukholwa in that Trinity. Yes. Yebo. Uthini uJesu ku John chapter 14? Cela ngifundele yona. Okay, verse bani konje? Ilaphana ku verse 12. John 14 verse 12. Yes. Most assuredly I say to you, he who believes in me, the works that I do, he will do also. And greater works than this he will do, because I go to my Father. Yes. NgesiZulu ngiqinisile ngithi kini, okholwa yimi, imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza. Nemkhulu kunale uyakuyenza. Ngokuba mina ngiyakubaba. Yes. Ubani lona? uJesu. Is Jesus Christ, uJesu. Yebo. uJesu uthi uma nikholwa. Still it's a command nayo leyo. Yeah. Yebo. Still it's a command nayo leyo. Command impela futhi. Ukuthi uma nikholwa. Uma nikholwa. Yebo. Nizoyenza lemisebenzi le. Yes. Sizoyenza lemisebenzi le gada yenza. Yes. Even nokuyindlula futhi. Sizoyenza. Yes. Njalo. Nginga ukholwa. Phela nje. Yazi babushabanga. Ngengizwa abaningi bathi ezulwini siyongena ngomusa. Okay. Basho njalo. Bathi ezulwini siyo embusweni kaNkulunkulu siyongena ngomusa. And abanye bathanda ukuthi akudingeki ukuthi usebenze kanzima. Bathi kusho basho njalo. Okay. Bathi akudingeki ukuthi usebenze kanzima. Ngomusa kaNkulunkulu uzongena ezulwini. Bathanda ukusho le nto leyo. Bathanda ukusebenzisa le scripture lesana ku John 19. Bathanda ukusebenzisa leso scripture leso ku John 19 la uJesu athi sokuphelelisiwe. Oh, okay. Bathanda ukusebenzisa leso scripture leso ukuthi uJesu wathi sokuphelelisiwe. Bathanda ukusebenzisa leso scripture leso. But lana uthi lana uJesu uthini? Uthi kholwani yimi. So embusweni kaNkulunkulu siyongena ngani? Ngokholwa uJesu. Yes. Yabona it's a command leyo. Esinikwe yona singabantwana bakaNkulunkulu. Yes. Anithi uJesu sikhulule kuphi? Ezonweni. La thola ukuthi besiyigcila zani sesono. Yes. Thola ukuthi la besihlukezwa yini isono. So njengoba uJesu asikhululile esonweni. Na imithetho asinika yona. Yes. Ukuthi senze njani? Sikholwe. Kunjalo nje. So ukungakholwa isono. It's a sin. Ukungakholwa yizwi likaNkulunkulu. It's a sin. Yes. Ngiyizwa abaningi bathi hey hayi man siyamkholwa uJesu ne mara asifesena nereality bathanda ukusho njalo. Ukwabona ngikhumbula mangicala ukusindiswa ne bengiba nalento le
ngikholwe kakhulu yayibona yeah abanye bazalwane hayi ndoda so kholwa kakhulu manje bokhuluma kakhulu ngoJesu or boshubayela kakhulu yes okay hayi masokholwa kakhulu ndoda ma asifesane nereality do you know ukuthi yezinye zezinto esosiyenza ukuthi ngilanga lokuhlwitha sizosala yeah sizosaliswa yini siyenza ukuthi abantu bangasakholwa thola ukuthi umuntu aqala ukusindiswa bese umdregela down kanti vele kubalekile makakholwe kakhulu vele kufanele akholwe half why fanele akholwe half mele akholwe kakhulu vele mame i-lifestyle yethu mele kube yini ukholwa impilo yethu mele kube ukholwa yeah mame uthi uJob mawufunda kuJob 13 ane mawufunda kuJob 13 ku verse 15 ane uthi uJob uthi noma ungangibulala kepha ngiyakuphikelela ukukuthemba ane yebo ngicela ungifundele ane uthi noma ungangibulala ane yes kepha ngiyakuphikelela ukukuthemba uJob okhuluma lamazwi Job 13:15 yes ngesilungu though he slay me yet will I trust him even so I will defend my own ways before him so uJob ukhulunyiswa yini lapho ukukholwa hey bakithi mamela uJob yes namathumbu anyawavela namathumbu angivelile emzimbeni naba abantwana bafile nangu unkosikazi ukhuluma lamagama athize kepha mina ngizathini ngiyakuphikelela ukukuthemba bakithi so mamela uJob understood ukuthi this is it's a commandment mamela ukungakholwa angeke kusifake ezulwini ukungakholwa but uma sikholwa kulapho siyobona umbuso kukaNkuluNkulu bakithi ngiyakuzwa babushabanga indaba yokukholwa yes uyi-1 awudingi ibutho awudingi isicuku sabantu uyi-1 umuntu ayedwa nje indaba yokukholwa yes mawukholwa uNkulunkulu you are alone yes awudingi isicuku ukuze ukholwe kunjalo iphakathi kwakho uyi-1 yebo so it's a commandment imithetho mamela ukungakholwa which means you are not a child of God yeah mamela anithi njengoba uJesu asikhulule ezonweni usikhulule ngokuthi sikholwe izwi lakhe yes it's a commandment uJesu asinikeze yona ukuthi mamela ke njengoba senginikhululile ezonweni kholwani izwi yebo kunjalo nje kholani izwi lana uJesu ufuna ukuthi sikholwe uye yes njengoba uNkulunkulu akhulula uIsrael ubanikeza instructions ukuthi ubanikeza icommandment ubanika imithetho ukuthi kholani yimi yebo ngoba uyena ozobafaka eKenani ngoba uyena ozobafaka eKenani ngiyakuzwa so umuntu oyosifaka embusweni umuntu oyosifaka eparadise it's only Jesus Christ that's why athi yena it's a light of the world yes that's why uJesu athi yena ane that's why athi yena uJesu uyindlela neqiniso yebo so uma sikholwa uJesu which means siyobona umbuso kukaNkulunkulu yes ngenxa yokuthi sikholwa uJesu yes kubhlungu ungakholwa uJesu yo kakhulu nayi imithetho asinike yona yes ukuthi sikholwe hey ngiyakuzwa asiqhubeke siye ku John
Sekuphi? khona kuJohn chapter 10 asibuyele kuyo. Oh. Okay, angithi ngiphinde. Eh. I am the door. If anyone enters by me, he will be saved, and will go in and out and find pasture. Will go in and out, you will find a pasture. If singena kuphi, if ngesango uma singena kuJesu, yes, khona la uJesu angisazi it's either maybe ikuluke or it's either ikuluke or ikuMark ane lapho uJesu uthi dan ukuthi ningene esangeni elikhulu ngenani esangeni elinjani elincane. So uJesu uyisango. Yes. Ane uma singena kuJesu ane which means sinokuphila okungapheli. Yes. Because singena kuJesu. So singena kanjani kuJesu? Singena ngokukholwa. Yeah. Ngikuzwa kahle. So singena ngokukholwa kuJesu. Yes. So nje the more singena kuJesu mele singene sibe nokukholwa. Angeke sithi singena kuJesu kepha asikholwa uye. Akusikhona lokho, akusizo. So ukuze singene kuJesu mele sibe nokukholwa uye. Yes. Yes. Mamela uJesu makakhona ukuvula ishosho. Makhona ukupholisa ishosho. Yes. Akhona ukuvula impumputha amehlo. Cabanga. Hey, ngicela ungifundele uMark chapter 5. Okay. Uyibona ukuthi le ndaba yokukholwa le ijule ngenye indlela emangazayo. uMark chapter 5 verse icale ku verse 25. Now a certain woman had a flow of blood for 12 years. And had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was not better, but rather grew worse. When she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. For she said, if only I may touch his clothes, I shall be made well. Immediately the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of her affliction, of the affliction. Dead. And Jesus, immediately knowing in himself that power had gone out of him, turned around in the crowd and said, who touched my clothes? 31. But his disciples said to him, you see the multitude thronging you, and you say, who touched me? 32. And he looked around to see her who had done this thing. 33. But the woman, fearing and trembling, knowing what had happened to her, came and fell down before him and told him the whole truth. 34. And he said to her, daughter, your faith has made you well. Go in peace. Your faith and be healed of your affliction. Your faith has made you well. Yes, ngicela uyifunde kale. Yonke noma ngiqale ngifunda 34. Angiqale ku 25. Owesifazane waye nomopho iminyaka e12. Ehluphekile ngokuningi ezinyangeni eziningi. Echithile konke ayenakho. Engasizakalanga ngalutho. Kodwa kwakuyilokhu ukuqhubeka. Esezwile ngoJesu weze esixukwini ngasemuva wathinta ingubo yakhe. Ngokuba wathi, uma ngingathinta nje izingubo zakhe, ngizakusindiswa. Kwanqamuka masinyane umthombo wegazi lakhe. Wezwa emzimbeni ukuthi uphulukile ekuhluphekweni kwakhe, enhluphekweni yakhe. Wanele ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi amandla aphumile kuye. Waphendukela esixukwini wathi, ngubani othinte izingubo zami na? Abafundi bakhe bathi kuye, uyabona isixuku sicindezela usuthi ngubani ongithintileyo na? Waqalaza ukuba ambone owenzile lokho. Khona wesifazane esabe ethuthumela, azi okwenzekile kuye.
weza waziphonsa phansi phambi kwakhe wamtshela iqiniso lonke. 34 wayesethi kuye, ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Hamba ube nokuthula. Usuphulukile enhluphekweni yakho. Iphelela la ngoba siseqhubeka kwenye indaba la ku 35. Yes. So ukukholwa kalo wesifazane kumphulukisile. Yebo. Why kumphulukisile? Ngenxa yokuthi usuke wakholwa. Mamela. Lo wesifazane uyicabange kahle. Ukuthi nje mangathinta nje ingubo. Mangathinta nje umphetho wengubo. And ithe noJesu makasizwa leso sandla. Ukuthi mama zaziningi izandla zasithinta uJesu. Zaziningi. But less something. Sasinokukholwa phakathi. And azamtshela futhi uJesu athi ukukholwa kwakho kukusindisile. Yebo. So uJesu njengoba sikhulule ezonweni ufuna sambe ngokukholwa. Okay, sengiyakunderstand why uyigcizelela le ndaba. Yazi omunye umuntu angathi awukunine lokho ekhuluma indaba yodwa ukuthi kumele sihambe ngokukholwa, Ingoba sibaningi siyamthinta uJesu. Siyamthinta nje, akezwa lutho. Kufanele kube khona umehluko walo omthintayo. Ubonakala ngani umehluko njengobusho ukukholwa. And enye into futhi babushabangu. Inguba inamandla. Yeah. Amandla akule ndoda uJesu. Amandla kuJesu. Yes. uJesu uyinciba ingubo. Amandla wekhe engubeni. Amandla kuJesu. Amandla akuJesu. Yeah. Njengoba uJesu ancibe ingubo kanje. Amandla akhona. Yeah. So lo wesifazana makathinta lomphetho. Wamsindisa ukukholwa kwakhe. Hey, ngiyakuzwa. So ukungakholwa uba disobedience. Ukungakholwa uJesu uba disobedience. But uma ukholwa uJesu, which means you are obeying izwi lakhe. Okay. Ay, ngiyakuzwa. Ukungakholwa udisobedience. Oh yes. Ay. But uma ukholwa, yes, which means you are obey izwi lakhe. Mnandi le ndaba ozanayo mfundisi. Ngiyakuzwa mina, ngikuzwa kahle kakhulu. Siyaya sibaningi ngoba lelizwi leli alisho ukuthi abanye bona babengagulini njengoba babelandela uJesu. Mhlambe babegula nabo kodwa kungafani nalokhu kwalo wesimanje. Kodwa nabo bebenezigulo ezithile. Kungenzeka kodwa ukuthi akubhalwanga. Ithike ke singakusho kakhulu. Kodwa nakhe singakukhuluma ukuthi uma uya kuJesu ukholwa. Shuthi noma ngabe igula kwakho kukhulu kangakanani, ngoba uma ngabe ungakubhekisisela wesimama wayesegula iminyaka 14 years, 12 years amen, egula 12 years opha. Ibhlungu leyo nto iminyaka. Omunye umuntu wayesengathi nje sengilinda ukufa. Uma ngabe uNkulunkulu uJesu wakwazi ukuthi ngithi uNkulunkulu wakwazi ukuphilisa owesimame ngoJesu Kristu, okusho ukuthi nathi singaphila. Umehluko nje usekuthenini masiya kuye singayisifana nabanye. Iya wena uhlukile, uya wena ngenye approach enokukholwa. Yazi babshaba, if angizange ngakholwa izwi likaNkulunkulu, bengikhona ukulibeka dewele ngakhona. Namanje njengoba uwakhuluma lamavesi nje ubala noJob laphana, ngithi ake siyeni khona phela siyifunda ukuthi lento oyikhuluma ikhona yini. Into eyisimangaliso uthi awukwazi nani nokufunda kodwa yawazi lamavesi. Uyayibona? Because lento mawucala uyiapply indaba yokukholwa ukwazi izinto ezideep ngoNkulunkulu.
like uNkulunkulu mafuna ukwazi ngoNkulunkulu akudinge ukuthi emathechari or yenza ama theology or kuba Bible school akudinge konke lokho kudinge ukuthi ukholwe kudinge ukuthi ukholwe oh yeah bakithi lento ngizokwenzela example ngoMoses yes bheka uMoses wayengakhona ukukhuluma wayinamalimi yes but nakonke izinto ezinkulu azenzile bakithi bheka uNkulunkulu ukhona ukumenzisa izinto ezinkulu phela ukuyokhulula abantwana bakaIsrael eEgypt akusinto elula akusinto mayenza noma ubani leyo hayi lutho yo ngenxa ukuthi uMoses uyenze lento uNkulunkulu amtshela yona yes yo bheka uNkulunkulu makathi kuAbrahama Abraham uyoba ubaba wezizwe uNkulunkulu makatshela uAbrahama leyo nto leyo makathi Abraham uyoba ubaba wezizwe yes uAbraham uze wayikholwa leyo nto leyo yes kube uAbraham azange ayikholwe which means bengeke amthole noIsaac yes if azange ayikholwe lento uNkulunkulu amtshele yona ukuthi uyoba ubaba wezizwe which means noIsaac bengeke amthole uIsaac which means bengeke amthole uIsaac okay yes if uAbraham azange ayikholwe le nto leyo so ngenxa ukuthi usuke wakholwa lento uNkulunkulu amtshele yona that's why agcina amthola noIsaac yo ukhumbula ukuthi uIsaac was a promise son so ngenxa ukuthi uAbraham ube nokukholwa wenza lento uNkulunkulu amtshela yona that's why ayenze njani athola noIsaac yebo that's why nenzalo yakho Abrahama yabusiseka ibusiseka ngani ibusiseka ngokuthi uAbrahama bekaphila ngokukholwa hayi uyibekile mfundisi so masinga apply this thing yes ukukholwa phela ukukholwa uzwile nayi imithetho kaNkulunkulu ukuthi sikholweni yizo sikholwe yizo hayi cha yezwakala siyabonga kakhulu hayi futhi angifunani ukuthi ngiyimoshe le uyibekile wena uyiqedile isele nje kuphela kumuntu omamele ekhaya ukuthi yena ukhetha kuphi ukhetha ukuba iaverage yesixuku esasilokho simthinta nje uJesu kungenzakali lutho noma ukhetha ukuhluka fane nalo wesimame lo wahluka nje wabayedwa mangabe ukuthi nawe ukhetha ukuhluka ube wedwa hayi ke yobe uyibambe kahle ngizothi nje mina sihlaleni singasasuki asihlaleni masingasuka la ngazi sothi sisuka siyapi ngoba ukuphila konke kutholakala kuye uNkulunkulu through uJesu Kristu nangomoya ongcwele siyabonga kakhulu umfundisi wami wawabeka amazwi olokhu yawakhotha kodwa futhi yeyisimangaliso hayi umoya ongcwele ngiyambonga impela ukuthi uthi ungakwazi ukufunda kodwa uyalazi futhi uhamba nalo njengoba linjalo amazwi akho okugcina nje hayi amazwi ami okugcina babushabako ukuthi umntwana kaNkulunkulu kholwa uJesu yebo umntwana kaNkulunkulu kholwa uJesu it doesn't matter ukuthi izimo zibhlungu kanjani kepha impilo yethu mayibe impilo yokukholwa impilo yethu mayibe impilo yokukholwa yes uyabona na into engithandayo ngoNkulunkulu mawakwazi ukuthi uwonile yes bese uthatha the step of faith ukuthi ngiyocolisa uNkulunkulu bese ube that faith ukuthi uNkulunkulu ungixolele qedile hayi washaya mfundisi uqedile futhi ngisa edilutho hayi uNkulunkulu emohlani busisa emakhaya ngomsa wakhe asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen amen.